Sanibona bafethu uvana lo namhlanje kuphuma indaba ezinkulu kakhulu ahead of iWorld Cup eyodlalwa le-USA nase-Mexico nase-Canada. So le indaba ke bafethu zimayelana regarding iBafana Bafana isithole isponsor sitsha okuStandard Bank. So uStandard Bank kahle kahle usesponsorishe iBafana Bafana, iBanyana Banyana kanye nama-junior teams eSouth Africa. So le sponsor sizoqala kuona lo nyaka lo until u2030. This comes after irecord elihle elenziwa ama-South African national teams. iBanyana Banyana yenza kahle, sayibona nabafana abancane abajida benza kahle, siyabona futhi nama-Jimbos nawo enza kahle. Even iBafana Bafana imbala yenza kahle, iqualifyile ukuthi iyodlala kwi-FIFA World Cup. So le sponsor lesi sihle kakhulu for iBafana Bafana because sizo-add equality and sizo-add inani lemali ezoholwa abadlali. But ke siyazazi ziyaye zibe khona inkinga with uSAFA and ukholelwa kwabadlali. But ke let's hope ukufika kuStandard Bank sizokwazi ukuthi silungise lapho nalapho because zikhona inkinga ezikhona kaSAFA. Yabo zikhona ngempela inkinga ezikhona kaSAFA, but ke ukuthola isponsor ezikanje iBafana Bafana izokwazi ukuthi idlondlobale nayo irecognize as those nations esijwayele ukwabona bafethu ama-nations ase-Europe. Maningi ama-nations anama-sponsors ahlukahlukene amaningi. So iBafana Bafana nayo yenza kahle, so iyawadeserve ama-sponsors. Siyasibone iSpringboks bafethu sinama-sponsors amaningi ahlukahlukene. Even abadlali abadlalelayo iSpringbok banama-sponsors ahlukahlukene. So izinto ke ezimnandi lezi sizibonayo njengamanje. So iStandard Bank sesipartnerishile with iBafana Bafana and iBanyana Banyana. So kwezinye ke indaba eziphumile kuyona lenhlangano lo adihlangene ngayo namhlanje. So kulo mhlangano lo uSAFA president okuDinny Jordan uconfirmile ukuthi kunama talks akhona with Hugo Broos. Remember Hugo Broos wathi uzo-retire after i-2026 FIFA World Cup. Wathi nje yena uzothatha nje umhlala phansi ahambe ayoyidlela impesheni yakhe ayokwazi ukuyikhulisela abazukulu bakhe. But ke uthe uDinny Jordan cha ngesikwazi ukuthi sivele semdedele nje kanjalo uHugo Broos because Hugo Broos kuningi asekwenzele iBafana Bafana. Yabo njengoba kuningi asekwenzele iBafana Bafana, so kumele ahlale phansi aqhubeke lapho nalapho, yabo asize labo abazofika zocoach iBafana Bafana. Yabo so yena ke ubone kuumqondo all right ukuthi uHugo Broos aqhubeke acoach iBafana Bafana even after iFIFA World Cup because siyazi bafethu iBafana Bafana isazodlala ama-qualifiers actually eAFCON elandelayo. Njengoba beyodlala nje ama-qualifiers eAFCON elandelayo bayamdinga ucoach njengoHugo Broos ozokwazi futhi abasize bakwazi bayiqualifyele futhi iWorld Cup. So babone kumqondo ongcono ukuthi bahlale phansi babone ukuthi bangakwazi ukuthi kumgcina aqhubeke for another second period ukuthi aqhubeka coach iBafana Bafana. Akakabi into confirmed, but ke yabo bafuna nje ukuhlala phansi bacabange icontract because I know njengoba bezohlala phansi for another contract Hugo Broos uzodinga another money because le mali abayihola if ngikhumbula kahle beyihola imali engako 1 million if I'm not mistaken, but ke uzofuna more money kwi-contract umjida khona esoqhubeka acoach iBafana Bafana. Nazi ke isponsors ziyavela ngenxa yakhe Hugo Broos. So njengoba ivela I'm sure each and every mali azoyifuna, each and every money azoyifuna kule contract entsha kumele bamnikaze uma bedinga ukuthi ahlale kwiBafana Bafana. Kwezinye ke zeyindawo bafethu simbonile ke ucoach weBanyana Banyana ubegqoke leli jersey elisha. Yabo akusilo ke ijezi, akusilo ijezi ningangizwa kabi, akusilo the official jersey, it's not the official jersey, but ke iBafana Bafana izo unveil a new kit with the new sponsor. If you remember, I did a video last year explaining iBafana Bafana ishaye ideal entsha with Adidas ke bafethu uzo unveil the new kit kuwona lo match lo, if I'm not mistaken around 21 March, but ke maybe ngenzeka ba unveil kulona leli sonto sikulona singesazi. Yabo izinto ke ziyasheshe esikhathini samanje, akumele silinde kakhulu, siyalidinga leli jersey leAdidas. Nako ke laba bafethu sebeshaye isoft launch ade kube khona namhlanje be unveil isponsor esisha okubani okuStandard Bank. Sekulindeleke ukubona ijezi. Abantu abaningi ke kade babehleli befuna ukulibona ukuthi iliphi ijezi iBafana Bafana ezodlala ngalo. So sifuna ukulibona ke leli jezi leli, but ke nayi I think le kuzoba i-casual t-shirt nje ezogqokwa mhlawumbe ucoach noma mhlawumbe abantu abazotrainer yabo abadlali njengoba niyibona nje bafethu. Ngeke ngazi ke nina ngangitshela ukuthi nizizwa kanjani, but ke for me I think uyelo bright kakhulu. I don't know, maybe yabo I don't know, but ke iyona bafethu iyona le nangitshela ukuthi nizizwa kanjani ngayo. This is just a training kit
ngiyawubona Adidas lapha. It's not the official kit yabo, don't get me wrong, it's not the official kit, but ke you can see yabo by the Adidas ukuthi uAdidas usufikile ngempela bafethu, usuqalile uyakhiqiza yabo ama t-shirts azogqokwa abadlali mhlawumbe bebehamba yabo beyoshaya pitch inspection bebheka lapha, yiwona ama kit lawo azogqokwa.